yeyi kodwa yazi lento yokuthi nithandane nomuntu kuze kuphele isikhashana nje kuwukuthi anikaze nixoxe ukuxoxa kwenu kufike ekutheni aveze ukuthi umuntu ayithandana naye bahlukaniswa yini nokuthi nje wayewumuntu onjani. Kuvele kuzothi ngelinye ilanga nixoxa nje kungonakele lutho, nixoxe kuze kufike lapho, mhlawumbe kube ukuthi niyabuzana noma mhlawumbe kuxoxe yena nje ukuthi eyi uyazi kufana nalo muntu engangiphila naye engangithandana naye before ngithole wena, ayi loya muntu wayephila nje enye impilo engagcina ngibona ukuthi hayi ngeke le mpilo iyangihlula. Bese uyambuza ukuthi awu impilo enjani le, wayihlupha, wayekushaya, mhlawumbe wayekuhlukumeza? Athi hawu uyabona nje umuntu nje ongeke umqonde, khona manje ukhona, khona manje useboshiwe, anyamalale kokunye ahambe ayocasha, ngihlale-ke mina kufuneke ngilinde yena. And into esasiyibanga yile nto yokuthi kufanele ukuthi noma ngahamba 6 months noma unyaka kufuneke meyebuya mina ngifice ngisamlindile, angifice ngisamlindile. Yabo nje ngavele nganquma ngathi hayi usengamane ngibulale, ngiyaphuma kuye. La wadubula khona umfana ayesola ukuthi mina ngijola naye ngoba kuthiwa ngabonakala ngimi nalo mfana. Lapho wena umi naye ngaleso sikhathi, umi naye endini ngakubo, endini ngakubo umi naye. Uthi wena hawu wambulala, athi hayi bo, wakhipha isibhamu wamdubula wafa, wamdubula wafa futhi kwajeke ngabantu abazalutho ngoba nje umuntu nje osatshwayo. Yabo lo muntu nje owumdlwembe, uyibhokolo, ufuna izinto zenzeke ngendlela yakhe, ufuna izinto ngendlela yakhe, zenza ngendlela yakhe. Lo muntu akalisaba ijele, akawasaba amaphoyisa. Hayi inkinga nje yomuntu, inkinga nje yomuntu ukuthi uhambile unyaka mayibuya ufuna ukungithola mina ngisalinde yena. Hawu wavele wezwa-ke ukuthi kunomfana asola futhi nakhona ngingajoli nalowo mfana, like esola ezwa ukuthi kuthiwa mina ngibonakala nalowo mfana. Umfana wabantu ngosami kulowo mzuzu engangisheli nokungishela, wayengisiza nje ngenye iproject. Hawu wavele wamdubula wambulala, akekho nje samngcwaba. Ngave kudabukise emngcwabeni walowo mfana, lapho wena umi naye, yingakubo, yingakubo. Yila uvele ucabange khona zonke iy'profethi wakwaprofethwa zona ukuthi wena kukhona inhlamvu, kukhona isibhamu esikuzungezayo empilweni yakho. Ungayinaki iy'profetho zesibhamu ngoba uthi wena vela uyena umuntu wempi, wena awunamuntu ongakudubula ngesibhamu. Zivele y'buye zonke ngalelo langa, uvele ucabange, uvele ucabange. Lapho usuthuswa nayo imoto edlulayo, uthuswa nayo, uvele ufisa ukubuza ukuthi manje uwumuntu okanjani, uhamba ngey'moto. Avele athi we uhamba ngey'moto ey'hlukahlukene, kokunye uhamba ngey'moto zabangani ngoba uwumuntu onabangani, uney'mpimpi ezingigadayo. Mina nje yabona sengibona ukuthi ngiphila impilo yejele, ngiyagadwa, abangani bakhe bazongigada, bazothi uma beke bangibona ngimi nomuntu wesilisa bamtshele. Mana-ke sisi, njengoba mina ngithandana nawe sekuphela inyanga sithandana, ushola ukuthi abangani bakhe abazi. Athi hayi bo anginandaba, sengathi mina sekomane kwenzeka okwenzakalayo, ngeke mina phela ngingaqhubeki nempilo yami, ngeke ngingaqhubeki nempilo yami. Yabo kulokhu eboshwe kokugcina nje ngavele ngathi no more, ngiyaphuma kuyena, ngiyaphuma. Mana eboshelweni kulokho kokugcina, hayi bo wabulala abantu, wabulala abantu. Uyahlanya lo, kuyahlanya lo, wavele wadubula umuntu wambulala. Nakhona umuntu wakhona engenzanga lutho, wamdubula wambulala. Umuntu nje oyisilima nje onenhliziyo encane uyabulala. So mina ngathi hayi ngeke, ngavele ngayiqhubekela nempilo. Nokuthi-ke enye into wena bhebi wami ekade imenza ukuthi angijwayele kabi ukuthi vele abantu ebekwenzeka ngike ngijole nabo before, ubuthola ukuthi abantu vele abamsabayo. Yabo abantu abamsabayo avele afika asho kanye athi ngifunani umuntu wami, thothi lowo muntu uyangishela vele abaleke. Ngavele nje yabo manje ngikhululeke phakathi, yabo manje ngiphole enhloko, ngisoshabeni njengoba sengithandana nawe. Ngiyazi ukuthi ngeke aze angenze lutho, ngiyazi ngeke aze angenze lutho ngoba loyana akamfuni umuntu owiki. Kulowo mzuzu uwiki lokho kobuthakathaka, uyabona umuntu okuthiwa ubuthakathaka uwiki, uwiki uphelile, uphelile. Yabona-ke lapho ila okufise khona engathi ungavalelisa ukuthi hayi lungile muntu wami, sizobonana kusasa. Nami ake ngibala bathi hawu bhebi yini manje, hawu ngathi ufika nje, ngathi ufika nje usuyahamba kahleke wena ukuzobhora. Hayibo sisahleli, awungiphekezela lapha enqoleni ngibona. Uyabona lapho ususaba kwamoto, ususaba ngisho itekisi, mike yami eduze kwenu itekisi, uvele ukuthi baleka ngoba awusazi noma yilo leli ibhokolo uye loshaya isibhamu uzokudubula, awusazi. Make kwaqhamuka umuntu wesilisa, umfana weza ngakini, ufisa ukumbuza ukuthi mana-ke webheki akusiyena yini lo oqhamuka ngapha, akusiyena yini lo oqhamuka ngapha. Uma kudlula imoto ubona bephenduka nani benibuka, uvele ubone ngathi yiso lesi sigebengu sisaya endlini solanda isibhamu sifuna ukukudubula. Lapho umuntu wakhona nganendaba uphole enhloko ngoba wazi ukuthi wena uyibhokolo, ngoba wamkhohlisa isikhathi usamshela, wamtshela ukuthi wena njena awusabi mfana wena. Uma kukhona umfana omnika inkinga kabokutshela ngoba nawe usancenga uthando, uncenga ukuthi akuqome, kanti awazi ukuthi uma esekuqomile uzokutshela ukuthi umuntu athandana nawe ushaya sibhamu, oqashwayo ngisho erenke, odubulayo.
odubulayo onganqeni ukudubula okuthi uney'dumbu phansi akasisabi muntu lapho kulowo mzuzu intombi yakho nawe uyazi ukuthi wena ngeke aze umsabe wena uvele isho ithi uyabona nje manje baby mina nginandaba ngisho ngaqhamuka la mina nginandaba ngoba hayi ube sengikhathele nami bese ngikhathele hayibo nami ngathi-ke ngase ngamthola ngoba phela ngithi esikhathi umshela wena wawumtshele ngisho ukuthi unesibhamu khona lawo wathi umshela khona wathi wena eyi yazi ngiyahamba nje baby kodwa ngilula mani uyazi ngishiya isibhamu sami endlini lapha asikho uqamba amanga sesiyafuneka-ke manje nawo umsebenzi wesibhamu sukhona sesiyafuneka asikho